Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate to see axoxa futhi we guys. Kuningi kule video. Kuningi bakizi. Ngicabanga ukuthi ngizokhuluma kahle futhi kuzwakale kahle. Nangu mtaka malume. Sekwe i-video yesi4 le. Yesi4 noma yesithathu guys ukhuluma ngonkosikazi njalo. Okungasiye owakhe uchazela lo bhuti amchazelayo uthi wamphuca amandla asazi ukuthi waphuca umphuca kanjani amandla kube kuhuye ophuciwe amandla yena wathi bahambayo kwahamba nezingane zakhe kodwa uyachaza lapha yana ukuthi phela ngasuke ngamphuca amandla awubakithi mina bengithi uzokhala kanje maseno30 seno40 engathi kusheshile kusho ukuthi ubeyifihla kanti ngaphakathi kubhlungu ngoba phela yini ezomenza ukuthi kuma video abonakalayo ku social media lobu uyachaza ukuthi wasuke wenze njena in lalela ukuthi why ngibala lokho i-TV show isiphelile useason 2 benza useason 3 njengoba benza useason 3 ozayo basakhuluma ku social media lona uSibindi Mpumelelo uyi-reality TV star. Lama TV shows engikhuluma ngayo ngisuke ngenza ama-reviews yingakho uzobathola kaningi kule channel abala ma-TV shows engikhuluma ngawo. Base manje into ezokwenzeka uma unenkinga yalokho okusho ukuthi usemnyangweni ongawuthandi ngize lana ukuthi ngizoyi-addressa lento because mina mawuzozama ukuthi uyangi-undermine ngizosuke ngikuphendule ngale mpendulo oyidingayo kungabi mnandi. Mawubona ukuthi ngikhuluma ngompumelelo kaningi ingoba ukuzingane zesithembu and izingane zesithembu i-TV show elapha yakho Showmax kanye noMzansi Magic basa kwi-break because uphelile season 2 bazobuya ngo season 3. Kwenzakalani la le platform inkulu mayinkulu kwenzeka ukuthi ikhona into onothando lwayo but unothando lento ohleli phezukwayo awukhulumi ngayo ungeneke kulama channel obona kahle ukuthi la kwenziwa ama-reviews ucomplain ngokuthi lo okhulumayo wenza i-review kodwa i-specific leyo nto iqondile ukuthi lena izingane zesithembu video lena umpumelelo wenza i-interview. Why kuzomela manje ngi-explain into engiyibhalile already kwi-title ye-video mangikhuluma futhi ngikhuluma ngakho ukuthi nangiya kwiGagasi FM angikukhandi ekhanda ukuthi ube kwiGagasi ekhuluma ngani why akhulume ngesithembu evele engenaso yenzeka kanjani lento isiba yimbudane because ngiyahlala ngithi hawu wakhuluma ngesithembu kodwa isithembu akanaso why and mayizokhuluma nabantu abadala kunaye mhlawumbe udodisa insizwa uyidodisa kanjani kwayena engafikile kuleso stage siqhubeka nenkulumo onengxoxo esithatha lapha ya ku TV show akufanele ukuthi kuzenze uzizwe otherwise rather than because the TV show le engiletha la kanye ne-updates neindaba zakhona basukwenzakalani ngikuwena unomudla wento ehlukile njengoba usuyibona igap ngena lapho gcwalisa leso sikhala ngoba manje uzoya kwi-channel ofike uthola ukuthi ikhuluma ngobuthakathi uthola ukuthi u80% we-audience laphayana abanankinga nalokho bazile ukuzolala ukuthi ukuthakathi kunjani ufike-ke wedwa basuthi ayikho enye into engakhuluma ngayo yabo lo ayikho enye into engakhuluma ngayo iqale darling iqale le gap osuyibonile ilungise. Mina ngazi ukuthi research ihamba kanjalo njengoba usubonile ukuthi sho eMzansi nje babhizi nalokho hawu bakhuluma ngama-TV shows kuphela lokhu kulungiswa nini ayibo ayikho information mhlambe ngama-small businesses wena unayo i-information unothando futhi ufuna ukwenza ushintsho qala yilokho nje okuzokwenza ushintsho ukuthi uqale base mawuzofika kimi uthi hawu why usakhuluma ngomacele umacele uhlangana nothando nesithembu umacele uhlangana nento engifuna ukukhuluma ngayo mina nengifuna ukuthi siyaxoxa ngayo
Manje kuzoba sengathi uyacomplaina kune-agreement esinayo, or ngishilo ngathi nakho sengikumele sengiyi-advocate yalokhu, and manje sengenza iphutha, sengenza izinto ezi-against izethembiso zami engizenzile. Kanti akazi, ngathi nje hawu ngizoyikhulumela ngama-TV shows lawa engiwabukayo futhi. Mawukuthi ngibuka uThando Nesithembu from season 1 to season 7, ngisengaqala phansi ngikhulume ngawo, because lana akekho umuntu engimenzenjani engimhlukumezayo ngalokho. Kodwa obhorekayo yena une-choice yokuthi hayi lokhu ngeke akuhambisani nami, lokhu angikuthandi. Kwenziwa kanjalo-ke kulama content creators, ukuze ungazofika ucomplain. Bayapheka abanye, nakho usebeka ukudla kwakhe etafuleni, igross, omunye useyababaza ukuthi hawu yini igross eninganje, kodwa i-channel ibhaliwe ne-video iyasho ukuthi-ke ngiphumaphi e-Woolies or ngiphumaphi e-Shoprite, nakho ukudla, nazi izinto engiyithengile zale mali. Uzocomplaina ngento ongayazi ukuthi umsuka wayo yini, wena uzobala ukuthi hawu shuthi-ke baveza lamafutha. Hayi guys, enabakithi asingenzi kanje. Ma kunento ohleli phezu kwayo, mina ngizokugqugquzela ukuthi qala lento eyihalelayo ehlukile, qala nje, ilolu ushintsho oluzokwenzeka. Ngoba nento osuke uyibona kaningi ukuthi hawu le ayilungi, yazi ufana nani lento, wahamba lapho uhamba khona wabona ukuthi hawu nali iphepha liyisiphazamiso, lisuse. Njengoba usuthi nje ulalela uzwe ukuthi hawu uThando Nesithembu, akusekho engizokhuluma lokho-ke, because unakho lokho, akusekho engizokhuluma ngakho, unakho, qala. Ngoba mina manje ngisazoqala phansi ngikhulume ngawo wonke lama-TV shows engikhuluma ngawo, mase kuba njani, akusemnandi. Kwenziwa yini, ufollowa into ongayithandi, kwenziwa yini, umgosi awuthandi. Manje nami angithandi ukuthi-ke ngone umoya wakho ngento engathi shu. Eyami ngizixoxela ngama-TV shows, ngiphinde ngifake kosaziwayo, kodwa iy'ndaba zosaziwayo ngoba ziyangeqa-ke kakhulu, yikho ngisemuva. Nezinye ngiyibone zibabucayi ngithi angihlehle kuzona. I-TV show ingoba ngiyayilandela, angifuni-ke angifuni-ke ngiqhubeke ngichaze kanje, kodwa into engiyizele ukuthi qala leyo nto. Lolu shintsho olufunayo luqale. Thina sizokwenza sizoza emva kwakho, sizokusupport. Waqala wathi ushare le information online. Ziningi izinto, angazi ukuthi imuphi lowo mudla oba nayo, yini lolu shintsho olufisayo, futhi yini lobona ukuthi akukhulunywa ngayo. Ngoba manje ungena wrong kulo mnyango ukhuluma ngani, ngezingane zesithembu, wena ubungazibuka izingane zesithembu or ubungathandi. Mawukuthi-ke mhlampe nakhona into yakho ukuthi why kunalama-TV shows ku-TV, usuyaqala-ke ukuthi lama-TV shows anjani, why eku-TV. Siyeza lapho sizokulalela, siyeza lapho kwi-channel yakho, because into osuyiqalile sizoyibona. Kodwa uma uzoba ne-comment yokuthi ayi mina nje angiyazi into oyenzayo, ngathi awuyazi into oyenzayo, mina angifuni ukuthi ngiphendule kabi, ngizodelete i-comment yakho, because i-video igqamile kimi ithi izingane zesithembu, uMpumelelo and his girlfriends. Okusho ukuthi uma uklikha leyo video ufuna ukwazi ngalokho, simple. Kodwa manje masuzolopho ngihlangana ne-comment yakho kwekinye uzongibuza ukuthi hawu manje uyayifuna yini le ngane, osho ukuthi i-channel vele uyaqala ukuyilalela manje ongenayo inkinga, and mawukuthi futhi awuyithandi into engenza akunayo inkinga, kodwa masuzongidelela-ke. Sengimeshine kayi-million ukuthi lezi ngane siyithatha lapha kuThando Nesithembu, and thina sibadala kunazo, siwo-anti. Into esizoyenza sizolalela ukuthi bathini, base silungisa lokho, sibe nama-lesson, sizenzele thina. Hayi shuthi wena ufu wena uzothi u-DJ yabo ukuthi ni-wrong kanjani. Ngicela singabi lapho, sibe kutheni qala ushintsho, qale thina sizokulandela.
qala sithando sami, sizokulandela. Noma ngabe futhi uma ufisa ukuthi mina ngiyibuke into eqalile, ungasho nala comment section ukuthi wenza lokhu, ngihambe-ke nami ngibuke i-channel yakho, mase nami ngiyamemezela futhi ukuthi nayi i-channel okwenziwani kuyona. Qala lento ehlukile, iqala. Ngoba manje mhlampe uzoyifisa kimi ukuthi ngiqale into ehlukile kanti kuphithizela kakhulu empilweni yami, angikwazi ukuqala into ehlukile. Engikwazi ukuyenza ile yama-TV shows because ngiyawabuka mase ngithi-ke awu cha asiyixoxe-ke le, hayi bo asiyibabaze le, asiyihlebe le. Manje ufuna ukungiqalisa into engayazi lo oyifunayo. Angiyazi ukuthi yini lo oyifunayo, kodwa into engakutshela yona ukuthi yiqala, musukuhlala phezu kwayo. Qala, sizokulandela. Makuyimpela kuwukuthi kuzoba yinto e-meaningful nezofundisa, ngeke singeze emva kwakho, size sizofunda. Ngoba baningi esesifundile kubona la ku-social media izinto ezahlukahlukene, kodwa leyo ukuthi sibange into esingayazi sobabili, sibange ukuthi mina ngikhuluma ngama-TV shows awuthandi, enye nje. Sibange ukuthi unendlela ozizwa ngayo ngezindaba zabantu eziku-TV, enye. Manje mase kufanele ngiphendule ngempendulo eqondile, yila sengizosuke kube sengathi ngiyakudelela, kanti chu. Angifisi kube njalo. Qala-ke lento entsha. Lento entsha yiqale. Lento ehlukile yiqale. Sizokulandela, akube lula kanjalo. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.